Awuthi ngiqala uchuku ningangigenyi ngithembiseni. Okay. Ngithi mina kwathiwa bayalamba abaculi mabeya ko performa Moses Mabhida. Ngoba kwakunomcimbi kuthiwa nabafike bezocula bese bekhokhelwa lezo mali abaqashwa ngazo. Kwathiwa bayalamba ngeke omunye wathi mina ngeke ngiye ngoba ngilambi. Kuyalaba abalambayo. Ngala emdletsheni bekungeke kuze kokhe imali ke khona. Bekuzohlatshwa nje inkomo ibeke ogqokweni kudliwe ke kubuswe. Ukuthi ibapha abalambayo umthetho wakhona. Ilaba bayodla inyama pheka ogqoko laphana kube ugqoko bedle bebuse belikhothe belisule ukuthi la laba bayaka la eMabhida beyosebenza imali benika abafazi nezingane ubani okhotha ugqoko la